Umlandeli kaMaskandi umlalazi uthi uma umculi kaMaskandi kufanele ungene estage ne-mic uphathe nesiginci ngoba uma uphethe i-mic kuphela kufana nokuthi umculi we-gospel. Hey wamadoda mina bengithi lana umuntu nje ocula uMaskandi makuthiwa uMaskandi ngokwazi kwethu nangokujwayela kwethu kufanele ikhale esandleni ubusucule emlonyeni. Uma ngabe ucula kuphela nje ungena estage ne-mic okushuthi lapho uyi-gospel singer. Akufanele ube uMaskandi nje ongena nje elokhu nje enkundleni nje uvathazela nje ne-mic kuphela isiginci siphi. Asikhali ngani isiginci? Olwani futhi usingo olukusukayo uzuyibonga uyibonga mase kwenze njani? Ngoba kufanele ukuthi uma uyishaya ezandleni zenza lento efuna uwena ezandleni abese uyibonga usuke usinga. Uma ingakhali nje esandleni uyi-gospel singer. Join ojumbu wena. Ngiyazi ke njalo ngizothi hayi wena njalo ukhuluma lokho uyahlupheka kodwa unamali baphumelele efeke. Baphumelele kodwa ama-gospel singer. Kanti ojumbu baphumelele enibona. Nomcockstart. Nobani abanye. Gospel singer leyo. Hawu, hayi.